Sekuphele iminyaka izakhamuzi zakule ndawo zathenjiswa amanzi ahlanzekile kanye nezinye izidingo nqangi. Kodwa kuze kube manje azikatholi nokukodwa kulokho ezathenjiswa khona. Asinawo amanzi. Ompompi ababekhona bagcina bekhishwa sangazi bashoniswaphi. Emva kwalokho sahlala singabantu esingenawo amanzi nokuba sibe nawo amanzi kuba ivaterkane and nayifika once a month. Kuphinde kwatshalwa izihlahla ezizothela izithelo ukuze umphakathi waseNonoti uzokwazi ukuxosha ikati yeziko. Kanti umholi we-IFP uthi akumele ngabe kusakhona izindawo ezisaphila ngaphansi kwalesimo. We are very thankful to people who had kind hearts when we moved around asking for donation. They helped us with the Jojo tank, which have been supplied with water, and we really hope even the municipality can take the opportunity that now there are standing tanks that can serve better this community. Kunezinye izinhlelo zokuthuthukisa le ndawo. We intend to build a center that's going to cater for sustainable food gardens, going to have skills training programs, going to have feeding schemes 24/7, as well as a shelter for women that are abused. Izakhamuzi zakule ndawo zinethemba lokuthi le ntuthuko izoletha izinguquko kule ndawo.